Father God, we give you all the honor, praise, and adoration. You are God, there is none like you. Father, you are from everlasting to everlasting. Jesus. Heavenly Father, you are great and amazing. We thank you for the privilege of Shatarabayanda, your death on the cross. Ribayakaya We thank you, Bashianda, Father God, that your Shatarabaka, death on the Rababayahanda, gave Shete, us, Father God, what we Shatarabaka, could not give. Ribayanda, Father God, Shete, Shatarabakaya, Urabashete, Shatarabakaya, Rababayende, Shatarabakaya Bashi. Shatarabayende, Shitarabakaya, Rabayende, Shitarabanda, Shatarabayete, Kiabashe, Ribayanda, Shatarabakaya Bashe, Kiababayende, Shitarabakaya Bashe, Urabashete, Kiabashe, Ribayanda, Shete, Terebe, Sharabayanda, Shatakaya, Ribayanda, Shatarabakaya Bashe, Rabayende shitaye terebe siyababanda shatakaya. Urabakaya bashende sheterebe. Ribayanda sheterebe shitarabayende shatakaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. May you increase, O Lord, as we decrease. And Father God, may your name be exalted. In Jesus' mighty name, Lord, we honor you. Now and forever. Amen. Ekuseni ngiyababingelela abagcwele egameni likaJesu. Amen. Bazalwane, ngiqala ngokubingelela uDr. Kambule. Ngibingelele noBaba Nkambule in his absence. Ngibingelele wonke amalunga lebandla. Ngibingelele nami enginivakashele egameni likaJesu. Amen. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Sibonga konke asenzela kona. Sibonga umusa wakhe omangalisayo. Sibonga uthando lwakhe. The word of God literally says that his perfect love casts away all fear. Yes. His perfect love casts away all fear. So whenever you become fearful, mawufika ukwesaba, khumbula ukuthi uNkulunkulu uthando lwakhe will cast away that fear. Ubambelele kuloko uze impilo yakho iphumelele. Amen. Ngoba ngangazi ngingupastor Lumisama Shimane. Ngikhonza eTaxa kaNyamazane siko lwami Dr. Poku. Ngikhona ekhaya eTaxa Phumlani extension 3 egameni likaJesu. Yes. Bazalwane, singakangeni ezwini lenkosi, I just want to narrate le ndaba bese siyakhonza. Uma sibheka lo mgwaqo omkhulu iN4 umgwaqo owakhiwa ikhampani ekuthiwa iTrack. iTrack bazalwane yabona ukuhle ukuthi njengabantu baseMpumalanga nathi sibe nomgwaqo omkhulu, umgwaqo ohambeka ngcono, umgwaqo owenza ukuthi abantu baxhumane from one town to the next, umgwaqo owenza ukuthi imindeni ixhumane kube lula futhi nokuthwala izinto. Therefore they came about with i-project yokwakha lo mgwaqo we-N4. Bazalwane, iTrack uma yakha lo mgwaqo yasebenzisa the so-called BOT model. Le model bazalwane, you build, you operate, bese uyatransfera ekugcineni. Abagcinanga ngokuwakha umgwaqo baya u-operator futhi ekugcineni bayobuyisela ku-government ngoba imigwaqo yonke yase-South Africa i-ownwa yi-government. Amen. So bazalwane, iTrack uma yakha lo mgwaqo yaqale phansi yahlala yabona ukuthi iziphi izindleko, the cost, izindleko zokwakha lo mgwaqo. Yadlula ekwakheni izindleko
yabuka nendlela nesikhathi engasithatha ukwakha lo mgwaqo. Yadlula lapho yakhalkulate ngisho nalokho kuthiwa ama-contingencies, ngoba phela uma wakha akusho ukuthi konke kuyohamba kahle ngaso sonke isikhathi. Kwesinye isikhathi uyaqala ukwakha kugcine kungahambi kahle, so konke lokhu track yakubuka ekugcineni yase iyawakha lo mgwaqo. Ngiyacabanga in the next 2-3 years kuyobe sekuphela lesikhathi sabo soku-operate lo mgwaqo bese iwuphindisela ku-government wase-South Africa. Amen. Bazalwane, uNkulunkulu wethu wadala, he built. uNkulunkulu wethu singasho sithi track ikobe le model yokwakha from God. uNkulunkulu wadala bazalwane. Before siqhubeke ngizoqala siyeni ezwini lenkosi sifunde lapha kuGenesis 1. Sizofunda uverse 1 sifunde uverse 26 to 28 ukuze le ndaba yethu ye-build, operate and transfer siyicacise kangcono. Praise the name of the Lord. Sifunda Genesis 1 sifunde uverse 1, 26, 27, 28. Yes, please. 26 to 28. 1, 26, 28. Genesis chapter 1, verse 1 and verse 26 to 28. It says, in the beginning, God created the heavens and the earth. Verse 26 says, then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. So God created man in his own image. In the image of God, he created him, male and female, he created them. Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth. Sibongile Baba egameni likaJesu, izwi lakho lelinkosi. Uthe wena uNkulunkulu namandla wonke, uma emlonyeni wakho alibuyele emuva lilambatha, kodwa liyawenza umsebenzi olihlelele wona. Senzele umusa namandla ekuseni uNkulunkulu wethu. Silizwe izwi lakho, silonde ezinhlizweni zethu ukuze singaluliwe ngegama likaJesu. Amen. Amen. Bazalwane, ihumusha lesizulu lifundeka kanje. Uverse 1 uthi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Then uverse 26, 27, 28 uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. 27 uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. 28 uthi uNkulunkulu wababusisa, uNkulunkulu wathi kubo, zalanani nande nigcwalise umhlaba, niwunqobe, nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinwabuzelayo emhlabathini. Amen. Bazalwane, ngithe i-track isebenzisa i-model whereby it builds, it operates, then it transfers ekugcineni. Lana bazalwane, uma sifunda uGenesis uverse 1 lithi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, okusho ukuthi uNkulunkulu kwakungekho wadala kwabakhona izulu nomhlaba. uNkulunkulu esedalile leli zulu nomhlaba,
bazalwane, uma uqhubeka ufunda sithola ukuthi umhlaba wawu-empty, there was nothing. It was empty and it was formless. Kwadingeka ukuthi uNkulunkulu aqhubeke naloko kudala ukuze izinto zenzeke. Praise the name of the Lord. Okusho ukuthi kube wadala nje uNkulunkulu wayekela kunjalo kwakungezubana lutho, ngabe asikho namhlanje, ngabe imvelo esiyibonayo ayikho, ngabe izilwane esizibonayo ngabe azikho, ngabe imini nobusuku akuhlukanisekanga, ngabe ukushisa namakhaza akukho bazalwane. Yingakho uNkulunkulu wathi uma esedale izulu nomhlaba waqhubeka wadala, waqhubeka wakhuluma izwi elidalayo. Praise the name of the Lord. uNkulunkulu uma eqhubeka edala bazalwane, from verse 2 to 25 uyasho yokuqala ngokuhlukanisa ukukhanya. Kuba khona ukukhanya uyadlula, uhlukanisa ukukhanya kwasemini okuyilanga nokukhanya kwasebusuku, izinkanyezi nenyanga. Uyaqhubeka uNkulunkulu dala indalo yonke esiyibonayo, dala izilwane, uthi konke lokasekudalile must produce after its kind. Konke lokubona isihlahla bazalwane angeke sivuke nanini na sidale umuntu. Praise the name of the Lord. Yingoba uNkulunkulu wasiyala isihlahla ukuthi it must produce after its own kind. Wayesethi ku verse 26 bazalwane, masenze umuntu, uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu uJesu, uNkulunkulu Moya Ngcwele bathi masenze umuntu ngokomfanekiso wethu asifuze. Okusho ukuthi bazalwane siphila nje namhlanje uNkulunkulu ulindele ukuthi sidale. Amen. uNkulunkulu ulindele ukuthi sidale. uNkulunkulu akalindelanga ukuthi siphile nje, kodwa uNkulunkulu ngoba uthi usenze ngokomfanekiso wakhe, usenze futhi ukuba simfuze. Umuntu omfuzayo bazalwane uhamba ezinyathelweni zakhe. Lokho akhona ukukwenza nawe ulindelekile ukuba ukwenze. Praise the name of the Lord. So uNkulunkulu bazalwane ulindele ukuthi thina sibe ngabadalayo. uNkulunkulu wadala ngani? Ngezwi, ngokukhuluma bazalwane. Wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. Okusho ukuthi nathi ngokukhuluma kwethu siyadala. So asiqapheleni sikukhulumayo singabantwana bakaNkulunkulu. Asiqapheleni esikushoyo, asiqapheleni esizindla ngakho ezinhliziyweni zethu, ngoba egcineni kogcina sekuphumele ngaphandle, ngoba thina singabadalayo. Amen. And uma sidala asibe yilabo abadala izinto ezinhle. uNkulunkulu walidala izulu nomhlaba, wadala izinto ezinhle kakhulu bazalwane. Wakudala konke, masibheka nje la ngaphandle siyabona ubuhle besimela ngaphandle. Kunezintaba, uma ubheka le ezintabeni uyalangazelela ukuthi mhlambe ngelinye ilanga ngakufike uyobona. Uma ubheka isibhakabhaka kwesinye isikhathi kuvela amakhalazi nje amahle kakhulu. Uma ubheka umuntu uyamangala ukuthi uNkulunkulu mkhulu kangakanani, ngoba uNkulunkulu wasidala bazalwane, wasenza samabahle, wasenza samfuza, wasenza ngomfanekiso wakhe. Praise the name of the Lord. uNkulunkulu ke bazalwane waqhubeka waphila nomuntu. Yile phathi manje ethi operate. uNkulunkulu wadala ama-systems of-operator. Uma idala ama-systems of-operator, uverse 26 uverse 26 ukhuluma ngokuthi abantu mababuse. Awukwazi ukuphumelela ukudala kuphela, funeka ukwazi ukubusa phezulu kwalento oyidalile. Praise the name of the Lord. Ngoba uma uzodala ungabi nawo umbuso kufanana nokuthi uyadlala, kodwa kulindelekile ukuthi ubusa ngisho nemizwa yakho, ukuthi uma uthukuthele kwesinye isikhathi asikho isidingo sokuthi uphendule ngokuthukuthela. Uyawubusa lo mzimba ukuthi noma ungafuni ukuvuka uze enkonzweni ubuse wena uvuke uze enkonzweni. Praise the name of the Lord. Uyabusa bazalwane, ngoba uNkulunkulu wakudalela ukuthi ubuse, ungagcini ngokudala ubuse. Ubusaphi? Ubusa phezulu kwako konke okukhona emhlabeni. uNkulunkulu bazalwane uyamangalisa, ngoba uma liqala lithi wadala izulu akithi, wadala umhlaba,
akathi sibusa ezulwini uthi sibusa la emhlabeni. So bazalwane singajaheli ukuya ezulwini ngoba uNkulunkulu ufuna ukusibona sibusa la. Praise the name of the Lord. Kuhle ukuthi ngelinye ilanga so ezulwini kodwa uNkulunkulu usilindele ukuthi sibuse khona kulo mhlaba esiphila kuyo. Praise the name of the Lord. Sibuse kulo mhlaba. uNkulunkulu ulindele ukuthi sibuse izilwane, sibuze izilwane ezindiza emoyeni, izilwane ezinwabuzelayo. Kodwa ke ngicela ukusho nayo into esimanga. uNkulunkulu wakusho lokho kodwa umuntu wahlulekiswa isilwane esidalwe uNkulunkulu. Praise the name of the Lord. Isilwane uNkulunkulu ayethe kuye uyabusa phezukwalo. Leso silwane inyoka abazalwane. Inyoka eyafika yakhuluma ngowesifazane uEva, yamkhohlisa, yamtshela ukuthi ngabe uNkulunkulu kushilo yini kona lokho. Owesifazane wagcina elutheka, wagcina owesifazane ewela esonweni, kodwa uNkulunkulu wayethe abuse. Bazalwane, uNkulunkulu ekugcineni kwako konke lokhu wayekwenzela ukuthi akutransfere kithi. Njengoba ngishilo ukuthi uNkulunkulu ufuna sibuse. uNkulunkulu uhlezi ezulwini. uNkulunkulu phezu kwako konke. Kodwa thina utransfere ukubusa kwala emhlabeni kithi. Praise the name of the Lord. uNkulunkulu usinikezile zonke izikhali zokuthi sibuse sisemhlabeni. Number 1, uNkulunkulu usinikeze kanjani izikhali? Uma uzofunda izwi likaNkulunkulu lapha kuJohane 1 verse 12, uNkulunkulu uyakuveza ukuthi uJesu weza 12 and 13 weza kwabakubo bangamamukela, kodwa kithi thina esamamukela, kithi esilibiza igama lakhe, wasenza saba ngabantwana bakaNkulunkulu. Amen. So bazalwane, uma ubona ngathi izinto azihambi kahle, isimo sikwengamele, khumbula ukuthi uma wamkhetha uJesu njengenkosi nomsindisi, uma wamvuma uNkulunkulu ukuthi ungumntwana wakhe, therefore uma ungumntwana kaNkulunkulu uzohambisa okukaNkulunkulu. Praise the name of the Lord. Uzophilisa okukaNkulunkulu, uzokwenzisa okukaNkulunkulu kuphela uma ngabe umamukele uNkulunkulu njengenkosi nomsindisi. Ngibuyele lapha ku-track bazalwane. I-track isaqhubeka nale process yayo yokwakha, i-operate, i-transfer. Kukhona okwahamba kwavela ngoba empilweni kunamaginqinqi bazalwane. Impilo ayihlali imnandi ngasonke isikhathi. Kuba khona izehlakalo ezibuhlungu, kube khona izehlakalo ezimnandi. Yingakho uJesu ngelinye ilanga wathi kubafundi bakhe, in this world you shall have troubles, but take heart, I have overcome the world. Lana ezweni kuyoba khona ukuhlupheka, kodwa yazini ukuthi mina ngilinqobile izwe. Ngoba wayazi uNkulunkulu ukuthi sizophila kulomhlaba singababusayo, singabadalayo, kodwa izinkinga zosilandela. Amen. So i-track isakha bazalwane, kunento eyenzeka la ku-N4 kunesihlahla. Ngiyacabanga abaningi basazi lesihlahla kwakungamelanga sibe khona lapha emgwaqweni. Lesihlahla size sibe khona, kunabantu abathile abatoyitoya balwa ukuthi lesihlahla singasuswa ngoba lesihlahla is the oldest tree la eMpumalanga noma la eLowveld. Ngeke ngachecka ke bathi lesihlahla sina more than 200 years sikhona. Yingakho labantu siyigugu ebantwini abathile, therefore lesihlahla sanganqunywa. U-track bazalwane ngithe uma yehlela ebuka izindleko zakhe zonke, kuba nalokho kuthiwa yi-contingency plan, okusho ukuthi nalezinto ongakazilindeli uma kwenzekile zenzeka, ube nayo indlela yokuthi ukhone ukuzenza. Ngokunjalo ke noNkulunkulu bazalwane, owesifazane sekhohliswe inyoka, isidalwa esadalwa uNkulunkulu, isidalwa uNkulunkulu ayelindele ukuthi anqobe ngaphezu kwakhe.
uNkulunkulu wayevele sehlelile. Praise the name of the Lord. Uma sifunda lapha ku Revelations 13 verse 8 kuyavela ukuthi uJesu was the lamb that was slain from the foundations of the earth. uNkulunkulu akumthusanga ukona kwabantu ngoba wayevele enalo isu lokumhlenga umuntu wasekuqaleni. Amen. Ngizothi ekseni uNkulunkulu akamangali isimo sokwehluleka kwakho ngoba even before adale umhlaba uNkulunkulu waba nalo isu lokukusindisa. Praise the name of the Lord. Ukuza kukaJesu emhlabeni azange kube surprise kuNkulunkulu ngoba uthi he was the lamb that was slain from the foundations of the world. Okusho ukuthi wayevele ekhona kwasekuqaleni, wayevele ekulindele ukuthi uma kwenzekile abantu bone yena willing ukuthi afele izono zabantu. Praise the name of the Lord. Wayevele ekulindele lokho bazalwane. So uhlezi lana ubhekene nezingqinamba, uhlulekile mhlambe endleleni, khumbula lokho ukuthi ukuhlengwa kwakho, ukusindiswa kwakho uNkulunkulu kwakuvele kusehlelweni lwakhe. uNkulunkulu wayekuplanele. He costed it, he calculated it, he put a plan in place ukuze mina nawe namhlanje sizithole sihleli lana. Praise the name of the Lord. Uma ubuyele ekhaya emsebenzini uhlezi nabantwana ukukhumbule lokho ukuthi ngahlelelwa, angilona iphutha, ngahlelela ngalungiselelwa ukuze namhlanje ngizithole ngingomunye ozibiza ukuthi ngingumntwana kaNkulunkulu. Praise the name of the Lord. uNkulunkulu zange amangale bazalwane. uNkulunkulu wasihlelela. uNkulunkulu bazalwane uyedlula lapho ekusihleleleni uma etransfera ukubusa ukudala ebantwini verse 28 or verse 27 bazalwane. Kunento ekumele siyazi singamakholwa. Lithi uNkulunkulu wabadala abantu, wadala owesifazane nowesilisa. Kulezi insuku kunokudideka okukhona ebantwini. Abantu besilisa bafuna ukuba ngabesifazane, abesifazane bafuna ukuba ngabesilisa. uNkulunkulu wadala owesilisa nowesifazane. Azange uNkulunkulu athi ngelinye ilanga kodinge ukuthi kube khona ukuswapha. No, uNkulunkulu enguNkulunkulu, uNkulunkulu engumnini mandla onke, uNkulunkulu engumdali, akalenzi iphutha bazalwane. Wadala owesilisa nowesifazane. Lokho kumele sikwazi. Yingakho nanoma esedala uEva azange adala owesilisa, wadala owesifazane ongu-Eva emveni kokuba edala u-Adam. Amen. Verse 28 uyababusisa abantu bazalwane, uyababusisa abantu uthi mabazalane bande bawubuse umhlaba. Ebazalwane uNkulunkulu sihlezi la uyamangala ehlezi ezulwini ukuthi kungani njengabantwana bakhe singabusi ngoba wakhuluma isibusiso. He was handing over i-authority ithi sikhona la emhlabeni. uNkulunkulu ulindele ukuthi bazalwane we must trample on scorpions and snakes zingasilumi. Literally angisho ukuthi siyohamba siyolanda ofezela, siyolanda izinyoka, cha. Kodwa uma kwenzekile wahlangana nenyoka akumelanga uthuke njengomntwana kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wakubusisa kwasekuqaleni wathi zala wandise ubuse. Praise the name of the Lord. uNkulunkulu ulindele ukuthi bazalwane siphume senze abantu bomhlaba wonke abafundi. uNkulunkulu ulindele ukuthi izibonakaliso zisilandele njengebandla sisenkingeni ngoba angazi noma uvalo, angazi noma kungafundiseki, angazi noma yini, kodwa uNkulunkulu konke akushilo ezwini lakho wasinikeza ngokusibusisa ukuthi thina siqhubeke sikwenze. Yingani singakwenzi bazalwane? Ngoba uNkulunkulu enguNkulunkulu wakucalculate konke lokho ukuthi ngiyodala, ngidlule, ngakhe ama systems in place,
ngidale abantu ngokomfanekiso wami basifuze. Kodwa namhlanje bazalwane siyibandla, we are the most scared people under the sun. Singabona abantu abangamagwala ukudlula bonke abantu. Abanye abantu abakhonza abanye uNkulunkulu, abakhonza ezinye izithixo, abanalo uvalo njengathi bazalwane. Kodwa uNkulunkulu wasibusisa. Ake usho ekseni namhlanje ukuthi ngingobusisiweyo. Ngingobusisiweyo. I am blessed bazalwane. Uma ufunda Proverbs 10:22 lithi the blessing of the Lord makes one rich and he adds no sorrow. uNkulunkulu isibusiso sakhe siyacebisa, akenezeli usizi kuso. Okusho ukuthi uma ubusiswe nguNkulunkulu, uNkulunkulu akakubusisi nje uphumela ukuthi I'm blessed, ulindele okuthile after lesibusiso. Amen. Ulindele ukuthi wena uphumelele, ulindele ukuthi udale kuphumeleleke. Praise the name of the Lord. So namhlanje ngichallenge wonke umuntu ola, ake uphume namhlanje uhambe ukhuluma ukuthi uNkulunkulu wangidala ngokomfanekiso wakhe, wangidala ukuba ngimfuze, wadlula lapho wangibusisa, wanginikeza amagunya okuba ngiphume nami ngidale, okuba ngiphume ngibuse ukuze intando yakhe yenzeke emhlabeni. Bazalwane, okumangalisayo ngoNkulunkulu, ngike ngicabanga ukuthi uma ubheka iN4 eyenziwe itrack, abekho kwenye iprovince bala eMpumalanga kuphela. Yingoba uNkulunkulu wethu une-order bazalwane. uNkulunkulu edale izulu nomhlaba, walungisa izulu, kwaba ne-order ezulwini, wadlula kwezemhlabeni. Praise the name of the Lord. Uma ubheka imigwaqo emikhulu, kwaqala amanye ama-companies oTolcon nabanye balungisa imigwaqo emikhulu kwamanye ama-province. Ekugcineni i-track ya-apply ngoba ibonile ukuthi kuyaphumeleleka, kuyenzeka, yase yenza i-N4. I-track ibusa la emhlabeni. uNkulunkulu ufuna ukusibona sibusa, i-track ibusa lapho N4 kuphela. Yingakho noNkulunkulu efuna thina sibuse la emhlabeni, ngoba indlela asidale ngayo usidalele ukuthi sibuse lana, akasidalelanga ukuthi siyobusa ezulwini. Praise the name of the Lord. Yes, ngelinye ilanga siyoguqulwa sifane naye, kodwa as long as we're still on this earth, masazini bazalwane ukuthi thina senzelwe ukubusa lana emhlabeni, sinamagunya okubusa lana emhlabeni. Angeke kwenzeke uma thina sikholwa ezinhlizweni zethu ukuthi siyobusa, angeke sehluleke. Praise the name of the Lord. Okusenza sehluleke yingoba asazi ukuthi uNkulunkulu wasidalela ukuthi nathi sibe ngabadalayo. Asibuyelele ekuqaleni bazalwane. uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, uNkulunkulu wadala konke lokunye. Wathi mayifika kuverse 26 wathi asenze umuntu ngokomfanekiso wethu. Singumfanekiso kaNkulunkulu, sifana noNkulunkulu ncamashi. Uma uzibheka from now going forward, yazi ukuthi wena ungumfanekiso kaNkulunkulu, yazi ukuthi wena kulindeleke ukuba umfuze, yazi ukuthi wena uma ubeka izandla phezulu komuntu ogulayo kumele aphile nakanjani egameni likaJesu. Amen. Yazi ukuthi uma ukhuluma ngomlomo wakho lento ishoyo kumele idaleke. Amen. Yazi ukuthi uma unqanda isimo kumele sinqandeke leso simo egameni likaJesu. Amen. Bazalwane, ake siyekeleni ukuthatha amandla kaNkulunkulu angaka awasebenzisiyo. The cost. Can you imagine ukuthi uJesu lithi izwi lenkosi was the lamb that was slain. uJesu uphila emhlabeni uyazi ukuthi kumele ngelinye ilanga ayobethelwa emnqamlezweni. Uphila impilo uyazi kukuye ngoba wavuma kwasekuqaleni bese thina masisuka lapho sifike siyahlala. Asazi ukuthi senzeni, sixakiwe ukuthi emsebenzini bathini, usupervisor wami uyangihlukumeza, umntana ekhaya akaziphathi kahle. Unikeziwe amagunya okudala
say something ngomlomo wakho. Khuza lesimo esenza umntana, awukhuzi umntana kuphela, ukhuza lesimo esenza lo mntana angakuhloniphi endini. Praise the name of the Lord. Ngoba uNkulunkulu ukunikezile amandla, ukubusisile, therefore watransfera ubuNkulunkulu bakhe wabutransferela kithi. Yileyo message enginayo bazalwane, ukuthi uNkulunkulu zange agcine ngokudala kuphela, wadala izulu nomhlaba, wabeka thina emhlabeni ukuthi thina sibe njengabanjengaye, sidale nathi thina sibe njengabanjengaye, sibuse bazalwane, singathuswa izimo esibhekana nazo. Ekugcineni bazalwane, uthi noJesu lapha kuMateyu 28, nginikeziwe amagunya wonke, ngakho ke nina hambani. Akathi mfundisi, uthi nina hambani. Bazalwane, njengoba siqalile umsebenzi omuhle kangaka, uNkulunkulu ulindele ukuthi sihambe senze bonke abantu abafundi. That is the other challenge. Don't just create izindaba, don't just create uchuku, kodwa ake udale ngokusho kukaNkulunkulu ukuthi masenze thina abantu abezizwe bonke abafundi. Sidlule mase sibenze abafundi, sibafundise ukugcina yonke imiyalo. Praise the name of the Lord. Sibafundise ukugcina imiyalo, ngoba bazalwane abantu bangaphenduka, kodwa uma singabafundisi ukugcina imiyalo, abantu ngeke bayigcine imiyalo. Abantu boqhubeka athi esindisiwe umuntu aqhubeke aphile impilo ebudedengu. Sikhonela lokho. uNkulunkulu bazalwane ufuna lokho ekseni, ukuthi njengabantu abadalayo wabanikeza igunya emhlabeni, wadlula wababusisa. Ake siphileni ngendlela uNkulunkulu asifuna ngayo bazalwane. uNkulunkulu kwambiza kakhulu ukuthi adale, kwambiza ukuthi indodana yakhe ivume ukuza emhlabeni izofela thina. Uma ufunda lapha ngicela kube khona sifundela Philippians 2 verse 6 and 8 sengigcina bazalwane. Philippians, ngoba seFilipi chapter 2 verse 6 to 8. Maybe starting from 5. Let this mind be in you, Amen. which was also in Christ Jesus, who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a bondservant and coming in the likeness of men. And being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even death of the cross. Amen. Nesizulu lifundeka kanje ngicela number 5. Mawube kini lo mqondo wawukhona nakuKristu Jesu, owathi enesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, kepha wazidela ethabatha isimo senceku enziwe ngomfanekiso wabantu, wathi efunyenwe njengomuntu ngesimilo, wazithobisa elalela kwaze kwabasekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Bazalwane, yiloko uNkulunkulu okwamkhosta ukuthi ehle ezulwini, ehlele emhlabeni, ukuze azohlenga mina nawe, ukuze azosindisa mina nawe. Ngoba bazalwane, siyazi ukuthi nanoma uNkulunkulu wayedale kahle, nanoma uNkulunkulu wayedale okuperfect, isono sabe sesiyafika, isono sangena ngumuntu, kwadingeka ukuthi uJesu asifele. uJesu bazalwane, it cost him everything. ubuNkulunkulu bakhe, can you imagine ungumuntu omkhulu ezweni, kuthiwe nje uPresident Cyril Ramaphosa makabuye nje azohlala emkhukhwini, angabi namabodyguard, angabi namanzi, angabi nayo nje nendlu yangasese. It costs a lot. Kudlule lapho kuthiwe akasiseve sonke, abe nje isisebenzi sethu sonke. Yebo kwamanje kushiwo njalo, but practically akusinjalo. uJesu wakwenza lokho bazalwane, ngoba efuna mina nawe
sisindiswe ngoba efuna mina nawe siqhubeke nale legacy kaNkulunkulu yokudala, le legacy yoku-operator, le legacy yokutransfera. So nathi sine challenge sikhona lana ukuthi sesilizwile izwi likaNkulunkulu singagcini ngokulamukela bazalwane, asiphumeni out there silishare nabanye ukuze nabo babe ama-disciples, ukuze nabo bazuze nomusa uJesu awufela, lo musa ongaka okwamkhosta kakhulu, kwambiza kakhulu bazalwane uNkulunkulu. It cost him a lot ukuthi thina namhlanje sibe ngabasindisiweyo, thina sibe ngabahlengiweyo. Njengoba nomgwaqo masazi, it cost a lot ukuwakha, it cost a lot ukumaintain, ukunakekela, it cost a lot ukuvuselela. NoNkulunkulu kanjalo bazalwane, thina singazitshela ukuthi ngoba enguNkulunkulu, ngoba edalile, but it cost him his only begotten son ukuthi azohlazeka. Ngoba uma elenga emthini, uma sifunda izwi lenkosi, ukulenga emthini, ukubethelwa emthini kwakuyisijeziso esilihlazo kumaJuda. Kodwa uJesu leso sijezo azange abe nendaba, ngoba injongo yakhe kwawukuthi mina nawe sisindiswe, mina nawe sihlengeke, mina nawe sibuse. Kwangathi uNkulunkulu womusa angasisiza bazalwane, sikhumbule ukuthi thina sidalelwe ukubusa, sidalelwe ukunqoba, akukho simo esiyosihlula egameni likaJesu. Amen.